sisikhona kuyiSunday namhlanje into engifuna sithinte kancane Kheso ngifuna sithinte indaba yezwi lithi izwi noma imbhalo kwenkathi kisho ithi ke izwi likaNkuluNkulu maliphuma lisuke liphumela ukuzokwenza umsebenzi maliphuma izwi likaNkuluNkulu aliphumi mase liyabuya lenambathi njengoba siphila kumhlaba iyona into ephilisa umuntu izwi kuphela wena ungathini kumuntu osekhaya ukuthi ke uma ukhuluma ngezwi likaNkuluNkulu uthi ke limphilisa kanjani umuntu noma limlekelela kanjani umuntu with direction yempilo yakhe uma ebambe izwi. Yes sir, singa lungisa la ukuthi izwi likaNkuluNkulu uNkulunkulu uyakhuluma nomuntu izwi lakhe. uNkulunkulu uyakhuluma nomuntu ngembhalo okuyizwi lakhe. iBhayibheli liyizwi likaNkulunkulu. uNkulunkulu futhi uyakhuluma nomuntu nezwi lakhe. uNkulunkulu uyakhuluma nomuntu nemibono. uNkulunkulu uyakhuluma nomuntu ngamaphupho. uNkulunkulu uyakwazi ukufika ezokunika i-direction nezwi lakhe. izwi likaNkulunkulu ke uma ngingalisondeza nje kumuntu ongalaziyo ngathi zama konke ukufunda iBhayibheli ukuze ukwazi ukuhlukanisa izwi likaNkulunkulu ngoba uNkulunkulu awukazi umbone kodwa izwi lakhe yakwazi ukulizwa, kanti futhi noSathane awukazi uzombona kanti futhi izwi lakhe uyalizwa. okusho ukuthi uma ukwazi ukufunda iBhayibheli uzokwazi ukuhlukanisa phakathi kwezwi likaNkulunkulu nezwi likaSathane. Shuthi into ezama ukuyichaza ukuthi ke uma uvula iBhayibheli la khona uthola i-direction. Yes. Shuthi malivalekile iBhayibheli ungalivuli i-direction awuyitholi. Shuthi izwi la liqhamuka khona kahle kahle